Ningizima Africa worldwide umhlaba wonke jikelele kuphela kuphela kufinyelela khona iphimbo lika MC Polobas endaweni yakwaMhlaba uyalingana kaSigodlo sikhulu ngokulandelwa abantu bethu sikhukhula kagcinanga ngokusiza ephila uphinde wasizishe sehambile emhlabeni uyidlozi eliphilayo ubonakale ngokuba inyanga yokuqala ehlala endlini iphefumula yaphinde ihlala endlini siphumule kobandayo uthi lesasigodla elaphela kusona abantu namanje usabamemela kusona ngesandla sadokotela Mqhele obathinta usuku nosuku bebuye bezothi makhosikazi kaSikhukhula gqokani kahle makhosikazi kaSikhukhula sinilethele lokhu ngenxa ukuthi umsebenzi wegceke siyawubona kanti ke akukho okudlula isibusiso somuntu omdala uzokhumbula ukuthi udokotela uSikhukhula unanomzali osaphila namanje futhi oseyiso la kulomuzi ozosikhulula ukuthi babantu abangena begxile kuleli igceke ngokukhululekile salikwazi siyakubingelela siyakwamukela ku Siyaviva TV1 samukele emzini wakho Ntombendala Gogo siyakubingelela yes usondeza umpopho wakho nje emlomeni kuyaphileka kuyaphila awusamukele phela ntombi lapha emzini wakho uphinde ubingelele nababukele emakhaya ngiyamukela abantanami nibingelela nabakhaya Siyajabula kakhulu gogo ukubona usaphila emzini wengane yakho emzini wakho lapho nethezeke khona usahleli nomakoti bendodana yakho bonke uhleli nomntwana wedlozi lika Sikhukhula udokotela Mqhele odadewabo bomakoti noma odadewabo bakhe udokotela uSikhukhula umndeni nje wonke nezingane kudelile mhlambe gogo lolu suku la namhlanje lukuphatha kanjani uzwani emphefumulweni wakho izwa kumnandi kahle uyakhululeka kakhulu kabi gogo mawungase usitshene nje laba abantu abala ngamunye ukuthi lo usibanibani lo awusicathulise nje sandleni sakho sokunxele kwesokudla ubachaze bonke laba abadala abazukulu ngiyabona obani labo hleli nabo lapho gogo lona umzukulu lona engana kabhodi lona umntana mesigcina umfuka kaSikhukhula abamntanami naye kuba yemema amalukazana wami nalo malukazana wami bazukulu bami la bakudlalisa abazukulu gogo bangidlalisa manje bakuphethe kanjani umakoti bendodana yakho engasekho emhlabeni kodwa esaqhubeka ikubhekile namanje isho kuthiwa isiko obandayo bangibheke kamnandi angisoli lutho awusweli lutho gogo nakuncane limnandi ikhaya lifudumele kunjalo nje gogo ngiyazi ukuthi lolu suku lanamhlanje lingaphinde likufikisele ngobuhlungu kweminye yemibuzo esingakubuza yona kodwa futhi nginenjabulo enkulu yokuthi esake sakufica la egcekeni kusekhona ongakuba abantu abaningi mabehambe emhlabeni kusuke kwazi ukuthi izinto zizophela izindlu zizowa izingane zizohlakazeka omakoti bazohlakazeka imoto iphele imfuyo iphele wena uthi gogo konke kusaphelele kwasaphelele konke kukhulu kwahlephuka ukube uNkulunkulu bekupha salikwazi sami ithuba lesibili lokuthi ubone indodana yakho eyakushiya ikwenze lokuhle kangaka yini obungayisho kudokotela uSikhukhula othi nje mfana wami na into engisho kuwena yini obungayisho nje kuyena anginasho lutho konke ukwenze konke angenzeli konke futhi akukhula kuphazamekile uhambi kahle zithini ifiso zakho ngokuqhubekela phambili komsebenzi wendodana yakho uSikhukhula ngiyawuthanda ukuqhubekela phambili uthawudlondlobale lo msebenzi
Siyabonga kakhulu gogo, siyabonga kakhulu. Mbukeli lapho ekhaya udokotela ke uSikhukhula umuzi wakhe lo, umaka dokotela uSikhukhula loyana aphinde ebe futhi ke ngophezulu ngeminyaka nangakho konke njengenhloko yekhaya njengamanje unganyelwe ke amakhosikazi, ingane zakhe, abazukulu, abatwana babodadewabo, ikhaya lifudumele. Ngizofisa gogo ukuthi sidlulisele imicrophone kuma esingathi usefana nomamdala njengamanje la ekhaya. Ngizocela nje mkhaya wami ukuthi uthathe umbhobho lapho kugogo akumukeze sithi ukukhulumisana kancane ngezinto zegceke. Mkhaya ngifisa ukuthi usilandise ngodokotela uSikhukhula uzufike esigabeni sokuthi nifike kanjani ekuthenini udokotela uMqhele enza umsebenzi kaSikhukhula? Yebo MC. Usondeze nje umbhobho wakho mkhaya, ngiyazi ukuthi lapha kwelakithi endwedwe sinenhlonipho enkulu nezizotha futhi onaso siyamangaza. Ngiyokhala inyembezi mhla kwathiwa wenza uthuthuva kulelizwe. Ngibona nomakoti ogane nabo niyinto eyodwa ngoba shuthi bafica iyogetha inoshukela nabo baba ushukela baphuma emakhaya noshukela kunobumnandi nje obukhona kuleli igceke njengoba isalukwazi. Ngizofisa ukuthi usilandise ukuthi yebo umyeni wenu uhambile emhlabeni ngedate ukuthi kwenzeka ukuthi nokuthi nibese nithatha igxathi njengomndeni lokuthi udokotela uMqhele enza ukuthi ngobani bese ke gcineni uphetha ngokuthi emva kokuthatha leso sinqumo yini eniyibona iyenzeka emsebenzini kaDokotela uSikhukhula? Yebo. Nginanovalo olukhulu, nginanokuthuka. Masikhuluma nje ngibona ngathi ubaba usekhona phakathi kwethu. Bese kuvuka nobuhlungu kodwa ke ngithi ngiyacela ukuthi ngibe nesibindi. Ubaba ehambile hambe ngo-April 22 kuwo lo nyaka kunyaka odlule wasishiya nodokotela okhona bevele besizana bebonisana konke mesishiye naye kuyasebenzeka kahle kakhulu esigodlweni sikaSikhukhula ukuthi kuyasebenzeka sizwa ngofakazi bonke abafikayo la ekhaya bezothatha imisebenzi abayithathayo ababongi nakudokotela bayafona abanye bacela ukuthola ugogo basho bathi hey sihambe kahle kakhulu sibona into zethu ziyakhanya abanye bafone komama bethi kuyakhanya besikucelayo kubaba nesikufisayo kubaba sicela ukuthi asikhanyisele asiphe ukuhlonipha sihloniphe nekhaya sihloniphe naye asikhanyisele umsebenzi uqhubeke ube muhle ngendlela obatshazwa ngayo. Kuyajabulisa kakhulu ke mkhaya wena umambani la ekhaya nanokuthi ke uveza ukuthi ubuwo wesingaki. Ngumama Mantshangase kuleli khaya umamkhulu esasinaye swasishiya emhlabeni umama Madembe kunomama abathathu abasela bakhona owahamba emhlabeni umamkhulu okafongo umthetho wamakhosikazi la ekhaya u4 sele thina ke sibathathu manje. Okay, ngizocela ukuthi udlulisele kolandelayo naye futhi asilandise ngokuthi yena umambani nanokuthi yini angayisho ngomsebenzi wendoda yakhe ngoba namanje uSikhukhula usemkhwenyana wenu kuyolamula ukuthi nani nibone ngale asebone ngakhona. Siyakubingelela uyichaze bese usipha isithombe sokuthi yini wena oyizwayo noyikhumbulayo sekufika usiyaviva la ngesoka lakho. Sanibona babukele emakhaya. Usondeshe nje umbhobho wakho amaphimbeni ungathi uSikhukhula shothi une test wayifuna abantu abangakhulumi kakhulu. Ngaleli thuba nginikwa MC ya nje ku nginale ndawo yokuthuka ya balaleli ngizocela ningixolele kunale ndawo yokuthuka ngoba ngikhumbula sihlezi la no MC
wayekhona umnumzana phakathi kaleli khaya. So ya mangiqalaza esayidini kube ngathi ngizombona kodwa ya siyazama ukuqina nakuba kungekho lula. Umsebenzi kaMkhulu akawukhohlwanga ngoba noma ngasithiwa akasekho kodwa ikhala lakho libhekile nomsebenzi wakhe uyaqhubeka nodokotela amshile oqhubekayo ukusiza. Uyaqhubeka ukusiza kahle naba customer afikayo afika nje achaze ubumnandi nje bodwa nanokuthi wena Mkhulu uyafika kubo ubabonisa indlela zokusebenza okusho ukuthi yonke into sayingamele njengoba uvele ukhona. So nje sibonga ukuthi noma ungasekho ngokwenyama kodwa ngokomoya ukhona. Siumndeni wakho usasibhekile namanje. Sibonga nje ubukhona bakho noma ngathi ungasekho enyameni. Siyabonga. Sibonga kakhulu. Umama bani wena ungowesingaki la ekhaya? Umama Mandlovu lo khulumayo number 3. Unombolo 3. Right, siyabonga kakhulu. Uthe uMagatsheni? Yeah. Okay. Siphuma lapha kuMashangasa ngithi. Sibheka kuMagatsheni manje. Sidlulela phambili nikeza okulandelayo umbhobho lapho naye akathi uqeketha bhonge emswaneni ngendoda yakhe nosuku la namhlanje ngoba kumqoka kakhulu ukuthi abantu bazi ukuthi nisekhona nogadile umsebenzi wekhehla ayikho into yokwenzeka ngaphandle kokuthi nazi futhi okwesibili azikho imali nihambe niyicela abantu emgaqweni nithi usikhukhulu usefuna ukuthi aniqoli umuntu nithi nina bazofica udokotela Mqhele oyisandla sokulula sika dokotela usikhukhula besetshenzwa abantu phansi kwenu kwenziwe iqiniso ake uphefumule kodwa uqala usipho ukuthi umabani lona owesingaki kuleli gceke. Yebo sanibonani. Mina la ekhaya ngokugcina ngoka 4 ngokuhlonipha okukhulu. Siyabonga nje ku MC ukuthi asivumele ukuthi sikhulume ngombhobho nanokuthi angene la phakathi kwaleli khaya osho ukuthi sisendawonye siyaqhubha umsebenzi kaMkhulu esikuthandayo yonke into esiyenza la ekhaya no Dr Mqhele akukho ukusihambisa endleleni embi sonke sisephezulu kwakhe siyamhlonipha futhi kakhulu nomama osizalela indoda siyamhlonipha futhi kakhulu nama customer mayefika la abanentokozo ngangokuthi ngabe insuku yazi-eda ukuthi agcine ahlale la isikhathi eside ngenxa yokuthi ke isuka azofuna lokho azokufuna abuyele emuva. Ngibonga kakhulu MC. Uthe umambani lona? uMasango. Umama Masango. Yebo Masango. Wesine la ekhaya. Ngaka 4. Yebo. Ngizocela ukuthi nidlulisele nje lolu ukhambe silokho esishintshana ngalo lapha kuDokotela Mqhele asicathulise ukuthi solokhu eqalile ukwenza umsebenzi wethongo ngaphansi kweso nesisekelo salomndeni kaSikhukhula hlasimbe iziphi ingqinamba abhekana nazo nobuhle abhekana nabo yini angayikhuthaza kubantu baseNingizimu Afrika ngomsebenzi wakuleli gceke kwaThabethe. Ngibonga kakhulu MC. Umsebenzi baba ingqinamba ziyaba khona impela ngoba kwamanye amakhaya ngiyengibizwe ngihambe ngiyobethela imizi yabantu inelwane ezinzima kangangokuthi nami ngicine manje sengithola ingqinamba impela ukuthi emzimbeni wami uqobo ngicine sengithola ukushayeka ngenxa yezilwane ezinamandla ngisuke ngizikhipha emizini yabantu nabantu abasuke bezile lapha ekhaya engisuke ngizobalahla ngibalahle izilwane ini namathunzi amaningi konke lokho kuyaba zingqinamba kumina ngoba lamathunzi lawa ayafika kimi angikhahlabeze ezinye zezinto nje engathi kuyibalula ukuthi abantu abaningi abangathathi umsebenzi wesithwalo
bangazange balandelele noma befune ulwazi olunzulu mayelana nento abasuke befuna ukuzoyithatha noma ngithi abasifuna ukuyithatha nanoma kumuphi umelaphi wendabuko. Mangabe ufuna uthatha isithwalo, sithathe isithwalo usucabangile uhlelile njengoba izithwalo zihlukahlukene nje abantu bahlukene nabo baningi. Ungathatha isithwalo sisemandleni akho, ungasukeli umsebenzi ongaphezulu kwamandla akho. Engishoyo kubantu abantu abeze bazothatha imisebenzi sibanikeze, kodwa umuntu akathathe umsebenzi olingena amandla yakhe. Asinayo ke la ekhaya ngebhadi imisebenzi engithi iyingozi empilweni zabantu. Imisebenzi sinayo lapha ekhaya, sinemisebenzi nje eletha imicebo, silaphe nabantu izifo ezisemizimbeni yabo, sibaxazululele inkinga ezisemindenini yabo ngokuhlukahlukana kwazo inkinga. So thina ke lapha umuntu simnikeza ukuphila, asimnikezi umuntu into enobungozi ezohamba iyoba inkinga emndenini wakhe. Engikushoyo nje kubantu ukuthi ukuphila kukhona ekhaya likaSkhukhula, ukhona umfana kaSkhukhula uDr Mqhela, uyonisiza njalo njalo ngokuhlukana kwenkinga zenu kuninonke abantu baseNingizimu Afrika. Ngiyathokoza ukuthola ithuba njengaleli MC, ngiyabonga kakhulu. Zithini inombolo enitholakala kuzo uma umuntu efisa ukuza la ekhaya? Yeah, siyatholakala enambeni ka Vodacom MC, inombolo ithi 072 37 88 05 abathathe egcineni 072 37 88 555. Inamba yakwa Vodacom yasesigodlweni saka mkhulu uSkhukhula, ukucingo oluzobanjwa uyena uDr Mqhela ngazo zonke ikhathi. Siyatholakala kulezi namba, ngabe iholiday ngabe iweekend, zonke ikhathi siyatholakala, siyabasiza abantu ngensuku zonke. Dr Mqhela, ngiyafisa ukuthi sivale, kodwa manje sivale ake usitshene izinto ezinhlanu point to point ezenziwa kulesi sigodlo ocabanga ukuthi umuntu mayisuka ekhaya ngeke ayisole uzokuthola ukusizakala kukona. Siyalwa namacala kuleli khaya, amacala asenkantolo, amacala kondaba zabantu, amacala yakuphi nakuphi. Siyalwa nento ethi icala. Mawuthulwa nayo uyayinqoba noma ugcina empini kuphela? Ngiyabonga MC, ngiyawuthanda lo mbuzo. Silwa ngempande namaqolo namafutha namathambo ezilwane. Lona hlobo lokulwa esilwa ngalo, ukusho ukuthi icala siyaliqeda lapha ekhaya kwaSkhukhula. Siyamnikeza umuntu inhlanga ezumdonso wemali nanoma angathandanga yena ukuthi athathe isigubhu qobo lwaso. Mangikhuluma ngesigubhu ke abaningi mhlambe bazothuka, umuntu makhuluma ngesigubhu vele acabanga ukuthwala ngaso sonke isikhathi. Sina isigubhu la ekhaya sisikhandayo esingesona isithwalo, ekuyisigubhu esisibiza ngo number 1 egubhini esizenzayo phakathi kwekhaya. Lesi sigubhu sisenza sincike emadlozini singabi isithwalo, okusho ukuthi amandla leso sigubhu zikhona inhlanga esizenza zibe namandla alinganayo nalesi sigubhu sika number 1 engikhuluma ngaso esingesona isithwalo. La ekhaya siphinde futhi sikwazi ukuthi umuntu simphakamisele umsebenzi yakhe, mhlawumbe unamathenda siyakuphakamisela amathenda, kodwa ke siyakwazi ukwenzela nangesithwalo. Isithwalo sethu sokuqala siqala sithi siyasinika isithwalo manje sikunikeza isigubhu esisibiza manje ngo number 2. Lesi sigubhu lesi wena uthatha isinqumo ngokwakho ukuthi wena abantwana ngeke usabathola empilweni yakho. Kuye kube kumuntu ke ukuthi yena uzosithatha lesi sithwalo esu number 2 wala ekhaya, uzosithatha wena ungakabi namntwana, noma wena uzosithatha usunayo umntwana noma abantwana. Thina ke asikwazi ukuthi sikuthathele isinqumo
wena uyithathela isinqumo ukuthi mina nginabantwana ababili kulungile ngiyenzilani isithwalo sikwenzela isithwalo sikuneze isithwalo inzalo kuwe inzalo isuke isivalekile kusukela ngosuku thina esizokucaba ngalo sikufake sithatha insila zakho sifake kulesi sigubhu inzalo kuwe seyivalekile kusukela ngalolu suku kodwa imali kuwe isivulekile kakhulu okusho ukuthi kuvaleka inzalo kuvuleka amasango yemali ekhaya lakho noma ngithi esandleni sakho noma egameni lakho umuntu esuke sikwenzela isithwalo esu number 2 siphinde sizoba nesithwalo esu number 3 ke sona esigcine manje sokuphoqa ukuthi sigcine sihambe sizofika ngisho emfuleni manje sebenzisa khona inyoka manje ukuyinyoka engahamba ngayolanda nami eMozambique lapha engaya khona ngicabanga ukuthi sike sathi ukungena nabaningi bayibona abanye siye nabo emfuleni impela bafike babone izimanga ngingena lapha yana emfuleni mangabe siyomthathela isithwalo manje senyoka esu number 3 manje kulesi sithwalo ke sona yisithwalo impela ngoba ilungu elilodwa lomndeni kuyaphoqa ukuthi manje malithatheke noma ngithi wena uyaliqoka ilungu lomndeni elizothathwa manje elifakwe phakathi manje kulesi sigubhu kodwa alizukungena lizihambela ngokwenyama kuyophoqa ukuthi makashone lo muntu bese simthatha ke thina manje ngokwemfihlakalo yethu manje simthathe simfake phakathi kulesi sigubhu okuyesika number 3 okuyisigubhu sesithwalo okusebenza khona inyoka ukuze lesi sigubhu sisebenze kumuntu lesi sigubhu lesi amandla yaso ahlukile ke sona njengoba siu number 3 nje sisinesithwalo esihlukile sithathe ngisho umuntu qobo amandla yaso ahlukile kakhulu asikho esilingana naso kuzo zonke lezi sengibalile ku number 1 no number 2 u number 3 wona uhluke kakhulu ngoba imali kuwe noma ngithi kumuntu nomuntu esuke simenzelile isithwalo sika number 3 esisebenzisa khona inyoka kuso imali kuyena ingena ihora nehora yize nazo lezi ezinye imali ingena ihora nehora kodwa izinga lokungena kwemali noma ngithi amagethi asuke avulekile awemali ku number 3 asuke emaningi emakhulu amasango okungenisa imali mangabe uthathe u number 3 Dokotela ama price athini number 1 number 2 number 3 Ya ngiyabonga kakhulu MC ngizocela ukuthi ngiqale kuye u number 1 laphana njengoba unjalo u number 1 inkomo edingakala esigodlweni mangabe manje sikunike sikwenzela u number 1 kudingeka inkomo engango 16,000 wamarandi aseningizimu Afrika kodwa uphelele baba uphelele uzuphelele u16 Oh ngiyabonga baba u16 awuvumelekanga esigodlweni lapha yana ukuthi ungene unjalo uphelele njengoba umsebenzi wakho usuke ungakaphetheki thina sisuke sikwenzela isampuli ukuthi hamba uyongenisa isimo semali manje ebusinessini lakho bese manje uyabuya imali singenile kuwena umuntu waseningizimu Afrika nowakuphi kuphi usuke efisa ukuthatha lo msebenzi ka number 1 asithathi inkomo iphelele ukhipha ingxenye uhalf yebo khipha ingxenye yaka 16,000 ukusho ukuthi kuba u8,000 rand esesibili manje kuba isigubhu sika 30,000 okusho ukuthi ukhipha uhalf ka 30,000 okuba u15,000 rand sikwenzele esesithathu su 60,000 rand esesithathu ukhipha uhalf ka 60,000 oku 30,000 rand sikwenzele futhi yonke lenye imali ukhipha nini le mali yonke eyingxenye sukisele kumuntu umuntu uvumelekile noma ngithi kufanele eyilethe esigodleni yena ngokwakhe mangabe umsebenzi wakhe usuqalile manje ukubonakala ukudlondlobala ngoba yini inombolo abangakuthinta kuzona mabefuna lo msebenzi inombolo zocingo esitholakala kuzona 072 37 88 555 asingayisheshisika siphinde 072 37 88 08 ababili 555 no 5 abathathu yebo inamba esitholakala kuyo esigodlweni sakaSikhukhula inamba ezobanjwa uDokotela Mqhele osebenzela esigodlweni sikaSikhukhula kwaMhlabuyalingana emakhanisi nendawo lapho esitholakala khona umuntu nomuntu siyakwazi ukumsiza yebo MC sisebenza wonke amalanga kuleli khaya mhlambe amazwi akho okugcina amafishane nje in 30 seconds bese siyavala
Awugcina nje engizowasho ukuthi impela abaningi asebazile bazothatha umsebenzi umsebenzi uphakamile ngamandla selokhu ngibuyile eMozambique ngibuye manje nezishisayo induku ezihlukile ngempela kulabo kade begiyela lezi induku kade ngibanika zona ngithi bazogiya kakhulu kunaqala abasondele nganene esigodleni sikaSikhukhula uDr Mqhela ukhona ukubasiza induku manje zikhona induku ezihlukile ezinamandla baningi MC kade bekhala ngomsebenzi ka number 3 njengoba ngonyaka odlule kuke waba nesikhathi ngesikhathi sasanda kuvelelwa ifeli emnyama kuke waba nesikhathi unumber 3 abantu ngangabenzela abaningi baloko bekhala ukuthi awudokotela uzobuya nini usenzele ubona ngani umuntu ukuthi unumber 3 usuyasebenza manje uliyafika kuqala ngephupho abaningi bazofakaza kufika qala iphupho kuwena elimayilana nalomsebenzi ka number 3 uzokhumbula ukuthi number 3 uqoka ilungu elilodwa lomndeni uliqoka nini leli lunga unumber 3 ilungu lomndeni uliqoka ngesikhathi sikufaka inhlanga ezihambelana namandla ka number 3 la ekhaya esigodlweni yebo kodwa sikwenzela ehlane endaweni esiduli dokotela ngifuna ukugcina uthwasisa nabanye ngoba bazogcina bekopela into ozishoyo befune nabo uqamba amanga betshena abanye ukuthi benza njalo asiphethe interview yethu ngokuthi siphinde sibuyisele intambo kugogo kunombuzo wodwa engifuna ukubuza wona bese siyayivala interview yethu ngicela ungibukezele ugogo salukwazi sami gogo ngicela ukukubuza umbuzo nje owodwa ukuthi mawufuna ucold drink uyashesha nokufika ucold drink bayakunika bayakulungisela ufuna ama fruit bayashesha ukukulungisela akukho bangangilungisela zinjani lezi ngane ukugoloza ukuthunywa ziyagoloza ke yashaya number 1 Ningizimu Afrika nizweleke udokotela Mqhela ukhulumile ugogo usasho ukuthi ingane yagoloza faka uswazi sibona kwivideo elandelayo siyabonga kakhulu abagula yona bahluphelile beba basondela sondele mkunjini yalo yakhonzo yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abagula yona bahluphelile wona wesondela mkunjini yalo yakhonzo yeshiteli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla umsiza abantu abagula nabahluphelile wona wesondela sondele mkunjini yalo khona uzophila wamthwesa amandla umsiza abantu abagula nabahluphelile nawe sondele mkunjini yalo khona yebabiyamba lenqola webabiyamba lenqola yeyigibela umkumbikano yeyigibela umkumbikano nawe sondele mkunjini yalo khona uzophila kunolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala